Sengibuyile-ke mbukeli nama-updates athinta-ke zama-transfer, iy'ndaba-ke nje ezenzeka lapha kumaqembu akwi-PSL. Ngizoqala-ke la mbukeli nge-midfielder ebidlalela kaMaZulu, yena-ke uRowan Human, okwavela ukuthi-ke uyashiya kuwona AmaZulu ngenxa yokuthi kabavumelananga nge-contract entsha. Izingxoxo between wona kaMaZulu FC naye-ke lapha uHuman ayihambanga-ke kahle mayelana nokuvuselela-ke i-contract, and lezi ndaba-ke zavezwa lapha kwi-media, zaconfirma nje ngama-journalist amaningi ukuthi-ke uHuman uyahamba-ke lapha kuMaZulu njengoba-ke i-contract yakhe izo-expire-ke lapha ngeyi-30 zikaJune, and-ke uzoba i-free agent. So kuneyindaba-ke lambukele ivezwe i-Diski Times mayelana naye kuHuman. Baveza ukuthi i-agency yakhe yena kuHuman im-offerishe lapha kumaqembu aseSoweto, ngibala-ke Kaizer Chiefs nayo-ke lapha i-Orlando Pirates. Injalo-ke nje mbukeli, lamaqembu omabili, yona-ke i-Kaizer Chiefs nayo Orlando Pirates, baba-offerisheke yena lo mdlali, yena-ke uRowan Human. Babeke sebeveza ukuthi kokwamanje alikho-ke iqembu ebelisathatheka i-decision ngaye-ke uHuman, kodwa-ke makuhamba isikhathi ngiyobuya-ke mbukeli ngizoku-update. Maybe lizoba khona-ke iqembu elizomthatha yena-ke uHuman between yona-ke i-Kaizer Chiefs nayo-ke lapha i-Orlando Pirates, kodwa-ke mbukeli ngiyobuya-ke nama-update makukhona-ke okuvelayo. Ngidlule ngiye lapha kumdlali okade kedlalela eMamelodi Sundowns, yena-ke lapha uRivaldo Coetzee. Kuneyindaba-ke lambukele seyivelile ukuthi-ke iStellenbosch FC si-interested-ke lapha kuyena uCoetzee. Baveza ukuthi-ke iy'ngxoxo ziyaqhubeka between i-agency yakhe yena-ke uCoetzee naso-ke lapha iStellenbosch. Bathi-ke iStellenbosch sizimisele ukuthi-ke simsayine yena-ke uRivaldo Coetzee, and uzokhumbula-ke mbukeli ukuthi-ke uCoetzee njengamanje kuyi-free agent, and kuzoba easy-ke for sona-ke iStellenbosch ukuba-ke simthole uma-ke iy'ngxoxo zabo zihamba kahle bevumelana. Yizo-ke lezi-ke mbukeli indaba ade ngiphathele zona ey'thinta-ke zama-transfer. Ngizophinda-ke futhi ngibuye namanye ama-updates. Cela-ke mbukeli ungakhohlwa ukuthi-ke ulike and-ke usubscribe. Ake ngithi-ke nje danke, ngiyazibongela.